Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. Yebo akukho baba. Voice note is the right voice note. Ngingakaqali ukubingelela kunomyalezo othi kuyacelwa kungabikho ozorekhoda ivideo ngamanye amagama. Kungabibikho ozorekhoda ivideo. Siyacela ke mabekwe khona oberekhoda ivideo bayacela umndeni. Kungabibikho ozorekhoda ivideo. Ngaba ivoice note kuphela ivoice kodwa hayi ivideo. Siyabonga kakhulu. Ngithemba ukuthi ngisho kahle. Yabo. Angithobeke ngibingelele ngiqale ngawo umndeni wakwaCele ngiyubingelele omagaye yonke omisengilele ngoba ithi ngavuka besiyakhahlela. Odubandlela omagaye ngangolwandle onombedo okhumbuza ndosi. Noma kunje uNkulunkulu khona uyaphila. Akusho ukuthi uma sekunje kufanele sikhohle ukuthi ondosi obani. Ngibingelele umndeni wakwaDludla. Ngibingelele ebukhosini inkosi yasemazimeleni. Khona nomnyango wemfundo umzwile. Ngibingelele nomnyango wezokuphepha. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngabo sizizwa siphephile. Ngibingelele abefundisikazi. Ngibingelele ibandla lenkosi uJesu Kristu ophilayo. Ngibingelele nesikole abefunda kuso. Ukhona udokotela ubaba uNcube nomama uNxele uadmin osuka le office eThekwini. Bekunyaka wakhe wokuqala lo efunda sizwile esho umama uNtsibande. Ngesikhathi kuphuma ama results lenyanga ephelile ubese sibedlela uphasile kule Sunday esiyakuyona bekufanele graduate njengomfundisi unyaka wakhe wokuqala. Kodwa uNkulunkulu ke unezakhe inhlelo esingephikisane nazo. Besingathanda bakhulume baphefumula besikole kodwa ke ngenxa yesikhathi siyaxolisa kakhulu. Kodwa igama lesikole Holy Nation Bible College. Ngithambusho lokho sikucacise kuzwakale.
Zimbalwa izinto engingazisho ngingakayezwini ngaye ngoba sekukhulunyiwe okuningi. Izinto eziwu5 nje ngizozisho angizokhuluma ngazo. Ngizozibala nje kuphela bese ngezwini. U5 ke ezwini likaNkulunkulu usho umusa kaNkulunkulu. Okokuqala umama ucele ube nesibindi. Ube nesibindi umama ucele sengiyadlula ngizama ukubalekela itemptation yokukhuluma ngesibindi sakhe. Ube lilalela izwi likaNkulunkulu ebelikhuluma naye sesizwile. Ube nezwi aqhamukethe uNkulunkulu uthe angikhulumi ngezwi iBhayibheli ngisho ivoice. Ube xoxa noNkulunkulu mama ucele. Mama ucele ube sihlambulula engahlali futhi engayidini intembe enhlizweni yakhe. Njengoba sezizwile makunento acabanga ukuthi noma akhuluma uNkulunkulu ukuthi nilimazene ngayo uqhamuka esexolisa. Izwi lenkosi ke liyasho ukuthi bonke abanethemba lokufana nenkosi uJesu 1 John chapter 3 verse 3 bazihlambulula kuye ngoba yena uhlambulukile. Ube nothando kubazalwane sesikuzwile lokho. Ngaphezulu kwakho konke ubemthanda emesaba uNkulunkulu. Ngifuna ukugcina lapho impawu zakhe ngoba mina ngizele ukuzokhuluma ngaye la ngizokhuluma ngezwi. Sizovula izwi lenkosi esithola kuMahubo 116. Sisaya kuMahubo 116 ngifisa ukuthi ngikhuleke. Baba egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. UNkulunkulu ophilayo, ngiyakhuleka Nkosi ukuthi namanje wehle ube phakathi kwethu. Ukhulume ngezwi lakho. Ngiyakhuleka Nkosi sikhulekelana kumndeni wakwaCele. Usumthathile umama uCele. Umama obe ukhulekela lo mndeni. Siyawukhulekela ke Nkosi sizosala siwukhulekela ngoba siyazi sebeshilo ukuthi baphilile iminyaka ewu7 bephila ngesibhamu. Sizoqhubeka sikhuleke Nkosi lapho egcine khona umntwana wakho ngoba sikho isikhalo esilolelwe lo mndeni esiyophumelela nolimo olubavukela uzolwahlulela. Siyakhuleka ngoJesu ophilayo. Khuluma ke Nkosi ngezwi lakho nami ngihlale phansi ngilalele lokho ofisa ukukhuluma. Usebenzise lo mzimba ngomoya wakho oyingcwele. uJesu Kristu inkosi. Amen. Angazi-ke sekwenzeke la kusho ukuthi ke inqaba bengibheke ngale iBK. Sizovula izwi lenkosi AmaHubo 116 verse 15. Kufundeka ke kanje: Kuyigugu emehlweni kaJehova ukufa kwabangcwele bakhe. Angiphinde futhi. Kuyigugu emehlweni kaJehova ukufa kwabangcwele bakhe. Precious is in the sight of the Lord is the death of his saints. Ake sibukele igama legugu. Into makuthiwa iyigugu kusho ukuthini ukuthi into iyigugu? Kusuke kusho ukuthi leyo nto ine value. Leyo nto umnikazi wayo uyayithanda. Lo muntu umnikazi wayo inhliziyo yakhe ikuleyo nto ngoba leyo nto iyigugu. Ngivela ungitshele ke imic ngoba ungathi ifuna ungenzela phansi la ngazi. Ibe la iduze ke okuntoni. Ngiyabonga phakathi wakho. Ngizoyibeka nje la ngenze uma kunqamuka ngivele ngiyithathe. Ngikhuluma ke ngokuthi into eyigugu uyayiprotector ngoqobo lwakho lonke. Uthi kuJehova kuyigugu emehlweni akhe ukufa kwabangcwele bakhe. Leli gama ke elithi kuyigugu siyamthola uJesu ekhuluma ngalo kuMarko chapter 14 verse 3. Ekhuluma ngomuntu wesifazane ufike wangena wamgeza izinyawo zakhe ngeinwele ngenyembezi wamsula ngeinwele wasemgcoba ngamafutha ayigugu. Into eyigugu umuntu uyayithanda. Uthi ke uNkulunkulu kuyigugu emehlweni akhe ukufa kwabangcwele bakhe. Nginombuzo nje siqala, wena uma uzibheka uzibuka uyigugu yini kuNkulunkulu na? Ngizokuphendulela ke ngisho ngithi uyigugu. Ubungeke kube khona la uzwe le message ungelona igugu. Inkinga esinayo ukuthi abantu bayahluleka ukuzigcina beyigugu kuNkulunkulu.
kufanele uzigcine uyigugu ngoba izwi lenkosi uthi uJesu bheka ngeza njengesela ubusisi umuntu olinda yalonda izingubo zakhe ukuze angatholakala ehambaze. Ngamanye amagama uma uyigugu uyazilonda kuNkulunkulu ungatholakali uhambaze. Ngoba uNkulunkulu wethu akenameli ukufa komuntu ofile kodwa kuyigugu kuye ukufa kwabangcwele bakhe. Ukufa ke komuntu ofile uyakuchaza uNkulunkulu lapha eZekheli chapter 18 verse 23, 31 and 32. Uthi ngiyenamela nokwenamela ukufa komubi yini isho inkosi uJehova kungabi ukuthi abuye endleleni yakhe embi na. Akathokoza uNkulunkulu ngomuntu ofela ezonweni zakhe. Akajabula uNkulunkulu ngomuntu ofela ezindleleni eziphambene nalezi ezithandwa uyena. Uthi lahlani zonke izeqo zenu eneqe ngazo nizenzele inhliziyo entsha nomoya omusha ngokuba uyakufelani wenandlu kaIsrael na. Umuntu ongakholwa phambi kaNkulunkulu ufile. Phambi kaNkulunkulu akaphili. Usho njalo uJesu lapha kuJohn chapter 5 verse 24. Uthi uma ulalela nokulalela izwi lami okholwa yimi njengokusho kombhalo esini sakhe kogobhoza imfula yamanzi aphilayo. Abesethi olalela izwi lami akholwe ngomthumileyo loyo muntu udlulile ekufeni wangena ekuphileni. Okungukuthi umuntu ongakholwa ufile. Ngakho uNkulunkulu akakunameli ukufa kofile kodwa unamela ukufa komuntu ophilayo, umuntu ophila impilo engcwele. Uthi ke umuntu okholwayo udlulile ekufeni wangena ekuphileni akasayi kwahlulelweni. Simbonileke ubuningi benu kucacisa ukuthi umama uCele ube njani kithini. Ube ngafile kodwa ubephila. Kunalolu limi koluthi umama uThiza ubedleka. Umama uCele siyamazi. La kukhona abantu abasuka eGoli la esinabo ebandleni ngoba bayamazi umama uCele. Khona abasuka koMaritzburg ngeke ngiziqede indawo. Basuka koEastern Cape. Bala namhlanje ngoba bezophelezela leli qhawe ngoba kuyigugu emehlweni kaJehova ukufa kwabangcwele bakhe. uNkulunkulu wethu akenameli ukufa kofayo. Ofayo yilo ongakholwa. uNkulunkulu unamela umuntu ophilayo. Ngiyazi ke mhlamba ku-understandeki uma ngithi ufile owenza isono ufile. Ngesikhathi uNkulunkulu edala umuntu ensimini yase-Edeni uthi uNkulunkulu ku-Adam ungadla kuyo yonke imithi ungadli kulowo wokuhlukanisa okuhle nokubi ngoba mhla wadla kuwo uzofa nokufa. Inyoka mayisiqhamuka ingena uSathane ithi kuEva uNkulunkulu ubona ukuthi ngizofana naye ngeke nife ngoba inyoka iunderstand uNkulunkulu wayikhuluma ngokufa ukamoya. Uma wenza isono uyafa kumoya. Ngesikhathi sebonile uNkulunkulu wabakhipha ensimini yase-Edeni. Uma usuwonile kuNkulunkulu, uNkulunkulu uyakususa. uNkulunkulu uyakususa kwipresence yakhe. Ungabe usaba nayo iprotection yakhe ngoba unjani wonile. Uthi mayiqhamuka efika uthi Adam uphi na? Udlile yini kulowo muthi engikuyale ngawo ukuthi ungadli na? Ngakho ke uNkulunkulu akenameli ukufa kofayo kodwa kuyigugu emehlweni akhe ukufa kwabangcwele bakhe. Ngakho ke kufanele sihambe phambi kaNkulunkulu, sihambe ngobungcwele, sibe ngabantu abahamba bexolelwa izono. So njalo izwi lenkosi AmaHubo 32 busisi umuntu othethelelwa iphambeko zakhe. Busisi umuntu uJehova angambaleli isono. Ngakho ke uNkulunkulu ngesikhathi ebaxosha waze wabeka ingelosi yama yagada iphethe ilangabi lomlilo. Inkembe evuthi ilangabi lomlilo. uJesu ke ngesikhathi efika emhlabeni wayezogudluza leyo ngelosi kwelikamoya. Wayezokwenza ukuthi siyakwazi ngoJesu ukuthi sibe ngcwele. Siyakwazi ngoJesu sibe igugu kuNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna simkhonze ngobungcwele. Sihambe phambi kobuso bakhe singenasici. Usho njalo kuGenesis 17 uthi Abraham hamba phambi kwami ungenasici. Kufanele sihambe kuNkulunkulu
ngisho abantu abakubonayo benonembeza omhlophe. Usho njalo umpostoli Paul uthi mina akekho kunini ongangahlulela uNkulunkulu kuphela. Wena akekho yini umuntu ongaba nezinto angazikhuluma nawe. Uma ekhona udinga ukulungisa indaba yakho noNkulunkulu. Kunendaba engifuna ukuthi ngiyikhulume. Athi uNkulunkulu ngisho ukuze si-understande ukuthi uNkulunkulu umthanda kangakanani, kuyigugu kangakanani ukufa kwabangcwele bakhe. Kwakunekhaya ke LT Cele elikhulu eliyinxuluma sisho njalo ngesizulu. Uma ekhaya lelikhulu ubaba othize wayeno mama abaningi beyisithembu namadodana namadodakazi. Kunamakoti beganile. Ngelinye ilanga lo makoti omunye la wahlangabezana nensindiso. Kwakushunyayelwa kubekwe ithende, wahamba waphenduka wasindiswa, wamukela inkosi uJesu. Waphile esindiswe yedwa kuleli khaya. Sahamba isikhathi esindisiwe, wayesedecide ukukhuleka, wathi Nkosi, sengilizwile izwi lakho, ngifuna ukwazi ukuthi umuntu uma efa kwenzakalani kuye. Siyakhuleka ke, mhlambe nakunemkhuleko osuyikhulekile wayikhohlwa, uyokhumbula ngelinye ilanga uNkulunkulu esekuphendula. Sekuthi ngesinye isikhathi agula umkhulu wala ekhaya. Mayigula umkhulu bamthathe bamhambise kubantu, bamhambise ibhedlela, bamhambise zonke indawo la umuntu ayehanjiswe khona uma egula. Ngithe kusekhaya la elingakholwa, uyedwa lo makoti. Bese kuthe ekseni ngelinye ilanga, bese vuka yagula umkhulu wala ekhaya, bese kufika izwi lithi namhlanje ngo4 uzoyibona lento wayicelayo. Asibuze ngacelane kwakuyinini kwenze njani akasakhumbula. Lithi izwi ngo4 namhlanje uzoyibona into wayicelayo. Imhluphe lento imhluphe abese yambula uNkulunkulu. Wathi ufuna ukubona ukuthi umuntu mayefa kwenzakalani. Ngo4 uzobona. Mawuyibona into ozoyibona ungayitshela umuntu. Ayisihambe isikhathi. Zithi maziza ko2 3 akugula bangwe nezibu umkhulu wala ekhaya. Ayibaqoqana umndeni, uqoqana umndeni nakho kubi ukuthi makushaya u4 avela athule. Bonke bathini bathi usehambile, usegodukile. Ngoba umuntu ngempela umphefumulo wakhe akusiwona lo mzimba. Umzimba uyibhokisi eliphethe umoya nomphefumulo. Umphefumulo awufi ngoba uNkulunkulu ngesikhathi ebumba umuntu waphefumulela umoya wakhe ophila emakhaleni umuntu waba umphefumulo ophilayo. So umphefumulo awufi. Ayikuthweka ayisegodukile. Athi mayibuka lo makoti ukuthi nange egoduka into ayibona yedwa, wambona evuka umkhulu ewushiya lo mzimba wakhe. Lo avuka nawo ungcolile. Ethe qeda ukuvuka bese kuvele kuvule kumgodi kulo round abahlezi kuona omkhulu umgodi. Kuqhamuke angahleke ukubiza ukuthi kuyizilwane noma kuyini, kuqhamuke kuzomlanda. Athi mayithi uyakubheka avela akhahlela umzimba wakhe awufele ngamathe. Bese ziyamthatha lezi zilwane eshone naye emgodini. Bonke babonanga lutho, limkhumbuzizwe lithi ngithe ungatsheli umuntu, yozwa ngami ukuthi tshela umuntu. Aphile sidlule afishe uqhutshekwe kuphila. Ubhuti omunye wala ekhaya bese yasindiswa. Ajabule lo makoti yasesindisiwe sibabili la ekhaya. Mase besindisiwe bahamba inkonzo bobabili, bonke abanye abakhona. Ngelinye ilanga ekseni libuyizwe. Lento owayicelayo namhlanje uzoyibona. Abese kukhumbula athi akhala athi Nkosi, ngabona ungakholwa efa. Kuyacaca ukuthi uzongikhombisa lokho lwami ngizosala ngedwa la ekhaya. Hayi uNkulunkulu akam-entertain umuntu avela yithulele. Hayi ukuthi uma kushaya ikhathi zasemini avela kugule lo bhuti kumphuthuma ukugula masinye uqoqana umndeni avela lale kanjalo. Athi mayiselele kuvele kuvuka umzimba. Kuvuka omhlophe okhanyayo ocwebezelayo. Bese kwehla isitebhisi esisuka ezulwini sizothi ngqe phansi. Mase sifikile phansi isitebhisi abona ingilosi ngapha nangapha kwazozimali. Phezulu esitebhisweni kuma ingonyama yesizwe sakaJuda uJesu Kristu waseNazaretha. Uneke izandla ezinamanxeba. Uthi ayisuka insizwe ibisikhawula isidumbu sayo. Ithi ngiyabonga mzimba wami ngiyala ngiyakhona ngenxa yakho. Ibisiyakhuphuka.
Mangikubuyisele emuva kancane Genesis 28 uJakobe ebalekela uEsau kuverse 12 wahamba wafike walala ehlane elithize wacamela etsheni uthe mayisecamelile etsheni waphupha uthi ngaphupha umkhwelo usuke ezulwini uzoshaya phansi uJehova sebawodemile phezulu ingelosi zehla zenyuka eceleni ubani lo mkhwelo na uthi uJesu ngindlela neqiniso nokuphila akekho ozoya kubaba ngaphandle kwami athi ngingukuvuka nokuphila okholwa yimi noma efiyophila ngithi uyasifuna leso stepisi malifika usuku lwakho uhambe ngaso na uJesu ebiza abafundi bakhe lapha ngokaJohane chapter 1 verse 51 utshela uNathaniel uthi nizobona indodana yomuntu ingilosi zehla zenyuka phezukwayo uconfirma leli yaphupho uconfirma lo mbono walomama ukuthi mawufe ungcwele kuyigugu emehlweni kaJehova ukufa kwabangcwele bakhe mawufunda kuNumeri chapter 32 verse 23 lithuma ningenzi njalo isono sakho sokufumana haya silithathe nalolu hlangothi lwabangakholwa ukuze bazi ukuthi isono sizokufumana omunye ubaba obephila ekholwa uqolo engakholwa entshontshe inkomo esatshwa endaweni eba hayi kwese kufika ukugula mase kumbambile ukugula aqale akhuluma ake ningilandeleni abakwamkhizi inkomo zabo zingivimbile endleleni angikwazi ukufa ngoba isono umuntu siyamfumana kodwa kuyigugu ukufa kwabangcwele bakhe babalanda abakwamkhizi uma befika kuvaleka ukukhuluma akasakwazi ukukhuluma ufuna ukuxolisa kusaxoliseki babathe bathatha baphume bahamba basebehambile athi ngibizeleni abakwambatha nazi inkomo zabo zingivimbile akuhambeki angikwazi ukufa ngoba isono sakho siyokufumana isono umuntu siyamfumana lento yenza uwedwa uthi uNkulunkulu izoba sobala ngelinye ilanga isono sakho sokufumana kodwa kuyigugu ukufa kwabangcwele bakhe uyafuna ukuthi ufe uhambe njengomama wethu lo mabexoxa abantwana bathi uthe mayisephume esibhedlela bebuya neambulance wathi ibhekiseni le bathi mabemlalisa omunye ebheka ngakena wathi cha ngithe ngibhekiseni le nginganiboni bambhekisa le benganakile kanti useyagoduka akazange akhaya akazange abangumsini ngoba la seliqhamukile lelo lathi lakhe sasesiqhamukile leso stepiso lomkhwelo onguJesu Kristu indlela neqiniso nokuphila wena ufuna ukuhamba kanjani hayi mina ngiyakutshela isono sakho sokufumana your sin will find you out so kuzokusiza ukuthi uhambe ulale ukuJesu sithi ngitheke mangiqala ngathi uJesu Kristu inkosi uthi uIsaiah chapter 6 ngokufa kwenkosi ukuziya ngambona uJehova ngaba ngibenza ukulungiswa bakhona bashona namhlanje abathi ngokuhamba kaMama LT besimbiza kanjalo ngokuhamba kamfundisi uLT ngambona uJesu ngamamukela uJesu ngicela usukuma uzuya ndawo ngifuna sikhuleke abaseRoma 10 verse 9 wena nje ufuna lo Jesu sengimshumayelile bamshumayelile bonke ngifuna sikhuleke nawe usukumume la ukhona sikhuleke abaseRoma 10 verse 9 elithi uma uJesu umvuma ngomlomo wakho ukholwa enhlizweni yakho uyasindiswa lithi uma ukholwa ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo kuba ngokulunga asikhuleke nalabo abamile siyabonga wena usukumile nawe siyabonga uNkulunkulu akubusise uNkulunkulu akubusise uyawazi lo mkhuleko ukuthi uvula izulu lo mkhuleko wakhulekwa iselelesi athi omunye iselelesi sasikuphi ngoba ukhuluma ngoRoma 10 verse 9 iselelesi semavangelini uma uya lapha ya uthi sithi iselelesi esinye kwesinye yini wena uthethise uJesu ngoba thina siyalenga ngenxa yomsebenzi wethu lona kanaso sithi iselelesi inkosi uzumkhumbule embusweni wakho ikhona inkosi eyinkosi ngabusi
wambulela imfihlakalo lesiselelesi balenga bawu3 esiphambanweni kodwa uyabona lo munye wethu inkosi uthi Jesu uzomkhumbula embusweni wakhe wathi uJesu namhlanje uzoba nawe eparadise. uRoma 10 verse 9 uvuma uJesu ukuthi uyinkosi. Bungethanda ukumvuma uJesu namhlanje ukuthi uyinkosi kuzokusiza ukuthi umvume ngoba njengoba sihlezi la sibambula yini ukhona number 1 ekulayini njengoba umama ucela ube number 1 ukhona ozomlandela mhlambe yimina angizufika ekhaya kodwa mase ngimvumile uJesu namhlanje ngakuvumisa ngivula umnyango wezulu sokuma sikhuleke phakamisa izandla nisho emva kwami asikhuleke uRoma 10 verse 9 Nkosi Jesu ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. uSathana ngimfuni amadimoni angiwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu ungilondoloze uzungivuse ngosuku lokugcina. Amen. Siyabonga usungahlala phansi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga mphathi ohlelo. Baba mfundisi